ngikala la. Why single celebrate iPhasika? Deuteronomy, Exodus. Bathi bani? Exodus 12 verse 43. I'm going to just give you a reason why. Why ngoba ezami ngekuzizwe kungcono ngushonise kuyo lencwadi. Okholelwa kuyona. Verse 1, verse 43. Please quickly. Exodus 12 verse 43. uJehova wayesethi kuMose nakuAroni, lokhu kungumthetho wePhasika. Kumthetho wani? Angithi yabona ukuthi iPhasika alikho mayelana nokufa kaJesu, kuyimalana necelebration yesizwe sabaJuda, ayisizwe sabantu abamnyama. Ayikho insila yomuntu omnyama ekuyiPhasika. Ningizwi? No, ayikho insila yomuntu omnyama ekuyiPhasika. Yonke into nePhasika yinto yamaHebheru. Futhi iPhasika kuyona into kaJesu, into eqale way back before no Jesu abekhona. iPhasika umkhosi owawucelebratewa abaJuda, hayi abantu abamnyama. Why njalo ngePhasika thina singene engozini siyafa abelunga bekho? Yingoba ayikho insila exhumanisa wena nePhasika. Ma ucelebrate iPhasika uvikelwa iziphi insila? Ziphe zabakwenu ezidefenda wena.